Hayi ngoba zameni. Niyaphinda hotela kwamasho. Hawu nasani bani abantu ngangama sikhamba inkosi yamaqhokana. Ngiyamthanda uStemi. Ngiyamthanda uMadlamini. Hayi, uMadlamini ngingalela isizwe saphuma imakhe basenkashana kamase yaphuza ukulesa ngamela. Yaphuma ingoma kwamasho. Aweliphume ngizwe. Hayo, yawathethelela. Ngiyajabula nje kakhulu ukuba lapha namhlanje bafowethu. Ngikuthanda ukubingelela kibo bonke abakhona lapha. Sibonge nje ukuphuma kwenu. Babe ngophondo kabi. Nje ngobuningi benapha nizosupporta siyamsana ngizwe online radio. Sinilethela nje ke ingoma bukhoma. Siyabonga kakhulu bafowethu. Mfowethu oyiphokadameni oyingane zakwethu. Ngicela ukuthi abakubalekile uthanda abantu. Ngicela ukuyibuzela nje kimi. Ubani umculi kulo nyaka odlule wecorona. Nako lesikhathi samanje. Onijabulisa ukhipha ucream of the moment. Akuyona inkosi yamaqhokana. Cha iyayibuzela nje. Cha phela abantu afuna ukubambezela emabe jabule. Lalela mfowethu, mfokadamini. Uyikhawa mfowethu, usemncane. Usanda nakwizwa lento emnandi. Leya sekizifongo. Usengane. Kodwa mfowethu, ubugagu bakho nesineke sakho endimeni ngicela umshayele ihlobo bafowethu. Shayele ihlobo. You are the cream of the moment. The cream of the moment is the best amongst all artists present. Njengamanje. Kuyezwakala? Ngicela ukuthi ngiyizwe nje mhlakaliphile mina. Inqondo yami imhlophe njengaleli shete ngilifakile. Aha. Weganza kwethu nomfana ukhipha ama-album elandelana. Stebi. Ngithi mina njengamanje I'm challenging everyone. Uyangizwa? Ngithi mina-ke I'm challenging everyone njengamanje ngithi wonke umuntu oyicuka uMaskandi. Uyabona uMphatheni? uMaskandi usungaba i-top 10 manje. Uyabona khona izinto esiyithole ngecorona. Isafile. Khona ningasabazi ukuthi bashonaphi. Kukhona nje abangasazi ukuthi bashonaphi isafile. Usungaba yiligi manje uMaskandi. Sesingaba ne-top 10 kaMaskandi. Kukhona abafana abakwazi ukusurvive during hard times. Iy'khathi ezinzima zonke zelokhunjana zelokhunjana zecorona. Bakwazi ukuthi baphushe ukuthi babe khona babe relevant. Hawo yonke indlela. Njengamanje into engizoyisho
bafowethu ukuthi lo mfana ke izwe libuka lonke i-challenge everyone ngithi make kwaba ne-festival mfowethu uwakuphela umculo ozokuvula umcimbi mama njalo ke yini hayi shaba lo muntu lona ubuya besihlwele lo muntu hayi ukizwasela lo phethini uyabe umlandeli futhi sewumlandeli manje abantu abalalela ngasabona emakhaya sekungaye manje Ngishaqo ukuthi uyirastamina le. Wenzani wena? Wenzani phezulu? Wathi wena sithi sithona abantu abakhawuthi kwenzakala wena ufuna ukuthi abantu bashakisa wena manje. Hayi cha ukhona. Hayi. Uthando njani? Hayi. Manje uyaphikisa into engivumela into engisho. Lo uyena umculo ozovala umcimbi. Akalifuni ukuphelisa. Inkinga nalo mshobo uthi we-expire. Mana ngiyafuna ukuthi inkosi yamaGombe ivala umcimbi. Ngiyafuna ukuthi ivala umcimbi. Yabona nje mangisaphila kusanganeno izowuvala umcimbi ngoba ubaba wethu kufanele silimele iqiniso. Bonke laba bafana bakhona bakhandwa yithi. Manje-ke akwazi ukuba simphelambhela futhi mina nginesithembu. Akwazi ukuba simphelambhela kubalulekile bafethu ukuthi ikusasa liqatshangele. Umuntu mayenze kahle akanike umqhele wakhe uzovala umcimbi uma ngabe mbona mina ngikhona kulo festival. Khohlwa. Suka lapho. Laba ngakade abazazi ingoma zenkosi yamaGombe. Awumoje madoda. Wazi ingoma zakhwililo lilo. Yeah.
lunjani tando awadu tando lunjani salubeli tando salubeli tando mfethu nawe ibonela mfethu esikhathini samanje umuntu mangabenze kahle kulukhuni nokuthi lokhu umshana wena umhlabela sengathi isithanda sakhe uehlisiwe umuntu uyakwazi ukuyibonela nangithi ku social media uyakwazi ukuyibonela kithi abantu ngeke usabafuza abantu benze ukuzogcina bangaphoqa nje abantu amaphoqa ngemali kodwa mangabe ukhulunywa ngekhono nethalente here is the talent kuyezwakala bafethu lemfana usemncane futhi nawe nje ukuba isimungulo kwakho kuzokusiza Nkosi yami ukuba kanti usasidilitana nje kuzokusiza nje ithi yaphumelela le mhlabeni uyayizwa udala bamkhoma baqhuma cha ukuthi akuncoba kangaka uncoba no usasidilitana nje into okuyona ke phambili wena wena umoya kangizwa Siyabonga phakathi, siyabonga phakathi. Hayi siyabonga futhi. Hayi sesiyaphuma manje. Kanza kwethu siyakhonqa, umsebenzi wethu sozoqhubeka njalo siphambili siyabonga kakhulu bafethu. Siyabonga. Abantu abafuna ngoba siyazi ukuthi umlaphi wendabuko shiya inombolo yakho ukuthi bakuthola kukwethu. Sanibonana bosibili cha manje khona umuntu othi Dlamini ufuna inamba yakho ngicela thatha ifoni njengamanje alungise inamba 072 77 46 107 nakhona la ipejini lika baba ungizwe umacingwane ubaba phela noma nje phela italapha lapha kodwa ubaba omama bantu uthi uma bathathu wesinoshane bantu oh bekithi bathathu wesinisikweleni baphela ikolona hayi wayitalapha lo akawazi umlando wami uphelele ngegaba ezine ngangikhona impela emakhoneni emabhuqweni akwazi lutho lokuyana ngangikhona into lotshelo akawazi lutho 072 77 46 107 inamba kadodla ngiyabonga kakhulu bafowethu siyakuthenge nengizo online bafowethu ngicela nikwazi lokho siyakude nangizo online nakwini event lezokwenziwa inkosi yamagqewama bazobe khona ingizo online yona yobisakaza live injalo indaba kwethu sisivalelisa siyazi ukuthi ikole zivuliwe abantu kwethu bafisa ukulungisa umatikuletsheni kwethu cha lalelani ngozanza kwethu abanenkinga khona abantu abahleka nje abajabule inkosi abagqoka abanye abafeyile umatric abanye abana neplan yokuthi bangafunda kanjani
umbona batheni lona nje ningamboni nje umkhombo kangizi ufundi usedlula sonke la udlule ngisho umuntu ogqoka imali uyogqoka imasters yakhe manje kulonyaka e-University of Technology into ezangazana unesikole efundisa ngomatric siyacela ukuthi masingene page ku Facebook singangenela ukuyohleka phela amahlala singenele nento yaphambili sikwazi ukuthola nezikole esingakwazi uqedela kuzo umatebletsheni impilo yakhe ibe ngcono ishintshe ngoba akumnandi ukujabulela ukuthi ujabulela abanye abantu abaphumelele wena ungaphumelele unethuba lokuthi ungaphumelela sonke abafundi basilana nje sokwesekana niyasiseka nathi siyanifisa ukunibona ngalilelanga nesimema emzini yewihlo lithi khona nikwenzayo okuhle ngani zakwenu siyabonga injalo ndaba mawufuna ke imininingwane yesikole imininingwane yesikole 072 266 2098 072 266 2098 noma uye lapha na ku Facebook uthi KZN Matric Academy noma uye ku website yesikole uthi www.matricacademy.co.za. Mfowethu sibonga kakhulu, sibonge abalaleli emakhaya ababukeli emakhaya nabafowethu abaphile bazosixhasa namhlanje. Siphinde sibuye mantongwana, sibuya nini? Sibuya nini? Sobuya ngempezayo sobe silive. Sibonga kakhulu Daki kakhulu. Babuza mina njalo akazala ukuthi abasive ngiyaqasha abasive kunama heyiso ziyatibula insizwa lapha nje kunzima ziyaplaya hey ngomqasha njalo umkhaya wakho umshayele noma ngiyaqhubana ngezwe mfethu ngezwe mina ngiyaziwa la emhlabeni la inhliziyo yazi umshayele umkhaya wakho uthawo alazo Fala, Sodera, umkhaya wakho yini? Kasi mfizela ukuthi umkhaya wakho uma kumendela nje siyomvusa thina